Abanye abantu basaba iziphoki ngoba zibonakala. Kodwa ukwesabisa kakhulu izinto ezingabonakali ezilinda ukuthi uzivulele umnyango. uLungelo wayengakaze akholelwe ezindabeni zezidalwa, imimoya noma izindlu ezinemimoya. Wayengumuntu othanda ukusebenzisa ingqondo yakhe. Abantu bayazithusa ngoba befuna izindaba. Wayevame ukusho kanje. Ngemuva kokuthola umsebenzi omusha eThekwini, kwadingeka athole indawo yokuhlala ngokusheshsha. Umngani wakhe wamtshela ngendlu endala eyayiqashiswa eMlazi. Le ndlu ishibhe kakhulu, kusho umngani wakhe. Kodwa abantu abaningi bayayishiya. uLungelo wahleka. Bayishiya ngoba indala noma ngoba bathanda izindaba ezisabekayo. Umngani wakhe akazange ahleke. Kukhona into abantu bendawo abayaziyo ngaleya ndlu. Noma kunjalo uLungelo waya wayoyibona. Indlu eyinkulu kakhulu kunalokho ayekulindele. Yayinezindonga ezindala. Amaplanga ayekhala lapho ehamba phezulu kwawo. Futhi kwakukhona umnyango omdala ongemuva owawubonakala sengathi awukazi ukuvula iminyaka. Umnikazi wendlu uGogo Mandlovu wamnika ukhiye. Kodwa ngaphambi kokuhamba wame eminyango. Ndodana, ngifuna ukucela into eyodwa. uLungelo wambuka. Yini leyo? Uma uzwa umuntu engqongqoza emnyango ongemuva phakathi kwamabili, ungawuvuli. uLungelo wamamatheka. Gogo, kukhona yini umuntu owakwazama ukungena? uGogo wabheka umnyango isikhathi eside. Cha. Inkinga asikho ukuthi kukhona ozama ukungena. Wathula. Inkinga ukuthi kukhona okunye okuzama ukuphuma. Ngoba usuku bokuqala uLungelo walala kahle. Wayezama ukuzikhohlisa ukuthi amazwi agogo wayengasho lutho. Kodwa ngosuku lwesibili, ngo-11:58, wavuka ngenxa yokubanda okukhulu. Wavula amehlo. Igumbi lalimnyama. Wabheka iwashi lakhe. 11:59. Wabesezwa umsindo. Kwakungathi umuntu ohamba kancane. Wahlala embhedeni. Kungaba ikati ezitshela, kodwa umsindo wawusondela. Kwathi lapho iwashi lishaya u-12:00, kwenzeka into yamisa igazi lakhe. Umuntu owayengqongqoza emnyango ongemuva. uLungelo wahlala wathula, wakhumbula amazwi kagogo. Kwadlula imizuzwana imbalwa. Kwase kuzwakala izwi. Lungelo. Wavala umlomo wakhe. Umuntu wayengaphandle wayazi igama lakhe. Lungelo, ngivulele. Izwi lalizwakala njengowesifazana okhalayo. Wahamba kancane waya emnyango. Kodwa ngesikhathi esondela, wazwa enye into. Izwi elinye, kodwa manje lalivela ngaphakathi endlini. Ungavuli. uLungelo waqhaqhazela. Waphenduka kancane. Ekhoneni legumbi kwakumuntu wesifazane egqoke ingubo emhlophe endala. Ubuso bakhe bufihlwe izinwele. Ungubani wena? Kubuza uLungile. Umuntu akaphendulanga. Wamane wakhomba umnyango. Uma uvula lowo mnyango, into engaphandle izongena. Ngaleso sikhathi kwakhala umnyango, kodwa kulokhu ngamandla. Izindonga zadlidliza. uLungelo wabamba ucingo lakhe wazama ukufonela umuntu. Akukho network. Owesifazane wayesegumbini wakhuluma futhi. Awungikhumbuli? uLungelo wambuka. Angikaze ngikubone empilweni yami. Waphakamisa ikhanda. Ngisho noma ngaba ukakazi ungibone, mina bengiloku ngikubuka. Ekuseni uLungelo wavuka phansi. Wayengakhumbuli ukuthi ulale nini. Umnyango ongemuva wawuvuliwe. Waphumela ngaphandle. Phansi kwakukhona izinyawo ezinodaka, kodwa into eyamethusa kakhulu, izinyawo zazisuka emnyango zingena endlini, hayi ziphuma. Wagijima waya komakhelwane. Owesifazane omdala wathi uma embona wathuka. uLungelo wamangala. Kungani uthuka? Wamtshela. Abantu abathuthela kuleyo ndlu bavame ukuzwa izinto ezimbi ngobusuku bokuqala. Bese kwenzakalani kubo? Owesifazane wabheka phansi. Abanye bayahamba, abanye wathula, abanye basala khona. Ngalobo busuku uLungelo wapakisha izinto zakhe, wayengeke ahlale kulendlu. Kodwa ngaphambi kokuba aphume, wabona into etafuleni. Kwakuyisithombe esidala.
Kwakunguye emnyango ngemuva egqoke izingubo zakhe, kodwa esithombeni esidala kakhulu ngemuva kwaso kwakubhalwe, "Umuntu olandelayo ozovula umnyango uzohlala nathi." Ngaleso sikhathi iwashi lakhe laqala ukukhala 00 futhi ngemuva kwakhe